Sanibonani lapha ke kwi-mission approach emabandleni. Uma sisuke sithi njengabantu abaphethe abantu abasha nabantu asebephethe emabandleni, sithi lipota ngaphambi kokuba uyoshela. Sisuke sigada wena, sigada lo omshelayo. Mase nje lipota sigada ngoba uzobashela bonke mfethu, ngiyakutshela. Angana yancengo. And inkinga abafana abanye esinabo la ngaphakathi vele kwakushela lokho abakwazi. Abazi ufuna enze njani nje, akekho well informed. 2, sisuke sokutshela sokunika. Angithi uyazi mfowethu njoba sila esontweni. La esontweni akukhona kini, akukhona futhi lapha emgwaqweni. Uyazi ukuthi ungakubontwana lapha emgwaqweni. I-approach ongayi-approach ngayo emgwaqweni, approach ngayo la esontweni ayifani. And nayo lento instilled kuyona yakhele. Thina masithibika sithibika ngoba siyawazi lamantwana ukuthi sifundise abambelele kusona isiphi kuleli ibandla. So athi sithibika ngalokho. Ngiyalibona ke ibandla eluzabhanza elinobaba wakho nayo uzabhanza noma wakho nayo uzabhanza wathola ngokubhanza vele. Angikhulumi ngale nto, ngikhuluma ngebandla mina eline order esa instill ama values elifisa nokuhlonishwa. Kune process ne procedure yokuthi mawuzoganwa ebandleni yipi. Ilandele iprocess leyo bani. Abanye abaningi basakazwe ngamapani, bahayiza bagcina bene history yokuthi bashele yonke indawo lebashele inqwaba amantombazane. Iyona into yokuthi wena ufuna ukuzenzela ubiki. Wazi ukuthi uyazi. Ngale ngathi wazi ukuthi uyazi ke nathi sitshe ukuthi uyazi phela. Sithuleze kubuka. Uyaqala la uyashela ibuyintwana ikureport la kuthina esaba partner befundisi bayo ukuthi uSibanibani uyangishela. Because kuyona umuntu oshelayo nje, especially ingathula ingamreport ongaphandle. But oshelela ngaphakathi ibona ngahlwisa lesigebengu. Immediately usuyisigebengu ngoba iqiniso lithi akukho ukushela okuglorified. Ukuthi lokhu ke kuqhamuka kunengelo sikuyabona ukuthi ne-intention right. Baningi abantu abathi ngizokushada baqede balala intombazana. Yabo. So mawukuthi wena intomani yazi ukuthi siyazi, at least we are covered wena. Yabo. Save wena okokuqala. Okwesibili ke save intombazana. Okay, enye into esikusave kuyona namfana. Ile yokuthi uyazi ukuthi abantwana amaningi esontweni wani celebrate lakho noKristu. Kodwa uKristu kufuna wazi uthumelwe ileader. Ekhulisa lo muntu until lo muntu afunda ukwazi ukuthi uJesu ubani. Before azu uJesu ufika ahlulwe izwa lizwe kule leader. Then i-growth yakhe idepende kule leader, spiritual growth sakhe, i-discernment, i-intellectual capacity yakhe idepende kule leader. Akhule honorisha le leader ephambi kwakhe, leyo uzovela uyijombo uhambe kuyena nixabana. Uzwile. Number 2, ithina ama leaders esaziyo ukuthi la ngaphakathi uSibanibani uselala nabantu abawu18. Usakwi rehabilitation of isimilo sakhe. Siyamazi thina. Siyamazi imthathebi kathi simshumayeza. Wena umazi. Wena ufica umuntu osegqoke kahle. Siyamazi thina simfica ukuthi amficaphi. Siyamazi thina wena wazi nokuthi unengane thina siyazi kubo, sazi abakwabo. Sazi ingane angakaza akhulume ngazo esontweni, siyazi ukuthi akhulume ngazo ngobani. Mhlawumbe wareyishwa ingako leyo ngane engayithandi, engayiposti ngisho uyipost. Wena wazi ukuthi usumqambela amanga usuthi wafihla ingane, azange azafihla ingane. Wawuvele wena ungafunanga ukwazi history ngaye. Yabo. So kubalekile la emabandleni. Siyayazi history yabazalwane thina esibalida. Ngisho mina amabandla ayegebe ngizabefundisa. Ngisho la walidwa yithina. Esingakaze sikangele emzalwane, ngiyangina history kangela umzalwane mina. Xobo. Kulo 19 years ngisindisiwe, angikaze ngimshela umzalwane, angikaze ngilale nomzalwane, angikaze ngiflete, angikaze ngijole nomzalwane. Akekho ngama athi wajola noVivo one message yami noma encane. Ku19 years ngisindisiwe, ngaba iyouth ngimdala namhlanje sengingene kube nobaba. Angikaze. Ngikhuluma ngalawo mabandla njalo ke mina. Ukuhluleka nje kwami ngaphandle kobusha okwangaphandle phakathi ensindisweni angikaze ngigange. Uyabona, ngisho leyo nto mina njalo ngikhuluma nabandla aholwa abantu abanjengathi. Abasizo uKristu bakuvuma ukusizeka. Ngiyakutshela mfowethu, hamba kahle, zigade. Ungafuni ukwenza into engenziwe ebandleni lakho ngoba izokuxaka. Bese kuthi okugcina ke siprotect odadewethu ke ebuqilineni baziyo nonke ke. Beyisheli eziloke zashela la kulensindiso siganga iganga ngamantombazana. Siprotecta bona kodadewethu ekugcineni. But mainly wena mfana siprotecta wena. Qaphela ngoba uzolimala. Besola intombazana yenze lutho.
thina siyayazi silekelela kuphi, sikhulekisa kuphi, sigayida kuphi. Wena usubona umakoti ngoba ubona inhle, awuyazi ukuthi isahlulwa yini. Sebenzisa indlela esakunika yona ngamhla ufika yokugana. Musu ugagamela hamshela wonke amantongana uzolimala.